Ngibingelele kakhulu nonke bafowethu, ngibingelele abase Johannesburg, ngibingelele abase Kapa lodumo, ngibingelele abase Thekwini kanye makayipheli kuphela amazinyo endoda kwesikabhanana phakathi esinqawunqawini. Sanibonani kwaMashu, sanibonani eWard 93 bafowethu ma MK amahle. Vukani ningalingi nilale, ningalingi nicasuke, ningalingi nenze lutho. Because okokuqala ngisho ngathi ake sichazeni leli. What is the meaning of a comrade? I-comrade alikaze laba utamatisi, alikaze laba cheese boy, alikaze laba umuntu nje othola izinto kalula. That is not a comrade. Ekugcineni kumele lento masichaza sazi ukuthi i-comrade lidlula ezimene ezinzima linqobe isosha lelo. And West Party thina siyilele ukuthiwa siya umkhonto wesizwe. We need to fight for our country. Ngiyabona ke nithanda ukubhocobala, niyadoubt, anazi noma niye phambili noma niye emuva noma nime. Guys, we need to understand the struggle. Masiya la ekuthenini kunabantu abaningi abathi kuma social media kanti izinyanga nenze njani. Izinyanga ziwenzile umsebenzi excellent, very good. Ziwenzile umsebenzi kakhulu futhi hayi kancane. Including myself, I did what I was supposed to do. But kunala othola ukuthi nenyanga noma ingenza njani, la kungena umuntu ofundile, la kungena ngeke sikwazi umuthi awungeni. Umuthi awungene kumanipulate any system. No. The system was manipulated. Izinto zenzeke le phezulu, sekuna lokho kuthiwa ama collision angazini yonke leyo nto. So ninga blame lokho ukuthi inyanga ziwenzile abantu, they did what they promised to do. They voted for MK, KZN, we won. Kahle nje we won over 70%. Siwinile nje. Ukuthi ke njengamanje sesinikwa umuntu ngenkani, sesitshela ngama collision in sinikwa ngenkani. Nansi into umyalezo ngizodlulisa. Njengamanje ungena emgwaqweni nokulwa nokwenza njani, it won't help us. Honestly speaking, it won't help us. Sekufuna manje sithule, silalele, hayihlale phansi bamba umthetho, silalele ukuthi ucommand uthini. Ucommanda munye, uyena umsholozi. Ucommand uzokhuluma manje ngo2, mayiqeda ukukhuluma silalele. Mayethi asehliseni umoya, high discipline, sihlala siyicula lento sithi high discipline ma command. Asithuleni sibe disciplined, silalele. Makukuthi abameli bawudlala indima yabo, abayidlala indima yabo, banike nabadlali role yabo. Nathi sivotile sakwenza lokho abemithi bayenza, bakhuleka. Into okufanele siyeke, asiyekeni ukuhlazana. Ihlaza lento yokubanga ama position. Musani singayenzi leyo nto bafowethu, singayenzi. And uNkulunkulu ngiyasho ukuthi uyibonile lento, usheshe wayibona ukuthi nizobulalana senisebenze kanzima kangaka. Thina ke singayekwazi ukulwa sima lapha sibuka ukuthi nyalo manje nenzani manje. I remember maqala umkhonto ufika lapha ngomhla 16 December. Ngomhla 18 17 sini recruit. Abanye benithi hayi umsholozi uthe uzovotela iMK akashongo. Hey silwa nzima sini recruit. But namhlanje nina senibuya futhi senilwela ama position. Ningayenzi leyo nto. Ake sibe discipline. Njengamanje siphunyuka iqatha silibambile kanje. We've won. But manje bazama ngayo yonke indlela abayitshela ukuthi bafunde kakhulu. We've won. Akusekho okudlula imithandazo, okudlula ukuthi sibhizi sigene esigodlweni siphahleni sithi bogogo nabomkhulu ngeke lize nisiyeke niyekele lizwe lihambe kanje. Njengamanje angeke bogogo nabomkhulu nize nisiyekelele izwe lihambe just like that. Umthandazo wethu lapho nje ukuthi uNkulunkulu ngeke size sicele isinku sinikitshe. Kwenzakalani makunje? I-answer thini makunje? I-answer kumele iphume. Enizophuma, trust me. Ngiyacela nje nibe nivala umlomo kancane. Kancane nje nivale nje umlomo kancane nibeke ithemba. Kukhona into esasetshenzwa. Ngeke ngiyanitshela ngeke. Uma ungena kwiposition ongafanele ukuthi ngabe yakho, kuyacaca elinye ilanga. Ramaphosa, we don't want you. Asikufuni. Ungasforced ukuthi sikuthande. Asithandi ukuthi siphathe uRamaphosa. Please. High discipline ma command. Ehlisana umoya nje kancane. Sekuyalunga. Ningalwi.
sengishilo.